Jesu Kristu uyinkosi, baba namama, ngiyanibingelela ngegama likaJesu Kristu. Ngibingelela entabeni endlu kaJehova kuyabonelela. Ngibingelele ekhaya lethu. Babe, ngicela kuthula lobufakazi empilweni yami. Bengicilatekile uSathane afake ingqondo yokuthi njengoba ngimzala vele ngidawufa. Ngimangale ukuthi ngidawufa ngibulawe yini, ngoba iNkosi Jesu enyameni yami uyangiphilisa. Konke umhlana lobo ubuhlungu akusendi, uNkulunkulu uyangiphilisa. Kodwa kusukela babe ude nganeno le weekend le yamhla ka-16 and 17 ngivasha ngathi bengimbethe ingubo lenzima, ngikhumulile. Ngikhuluma nje baba, ngidawugijima nami. Uma baba uhamba uyethe enzaweni, ngiyamcela uNkulunkulu angiside nami ngihambe. Imali utawungipha yena, konke ngikinikela baba, ukuthi konke ngikucele kuye, ngihambe ngibe sibonelo kulabanye abantu labadzala ukuthi sifanele kukhonza sibadzala, ngoba ekhaya ezulwini kude bogogo nabomkhulu sibasha. Jesu Kristu uyinkosi, ulinze imisebenzi yethu ukuthi sibadzala akusho lutho. Ngiyabonga ngegama likaJesu Kristu loyinkosi. Jesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Ngithi udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni abantu abathokozelwa nguye. Ngiyabonga, ngiyakubingelela baba umpostoli uNsibande kanye nomama umpostoli uNsibande egameni lenkosi yethu uJesu Kristu ophilayo. Ngibingelele ekhaya lizwi bonke abasentabeni indlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngixolise baba ngokudilitha, ngiphinde ngixolise ngagcina ukukhuluma nawe ngomhla ka-8 ekuseni. Ngiqeda umkhuleko ka-40 days womkhosi. Ngizitshela ukuthi ngizofaka i-VN makuqala isonto, nakho kungasenzeki ngenxa yokuthi ngaphelelwa idatha. Ngize ngaba nalo ngoLwesihlanu, vele sekudlulile futhi ukuthi sifake ama-VN. uJesu Kristu inkosi. Ngizophakamisa ukumbonga nje uNkulunkulu. Ngaphakathi ngigcwele intokozo, ngigcwele ukuliphakamisa igama likaNkulunkulu. Ngoba impela okungenzeki ebantwini kuNkulunkulu kuyenzeka. Mina baba bengingazi ukuthi ngelinye ilanga ngiyokwazi ukungena umkhosi ka-40 days, ngoba benginale mentality yokuthi uma ungena emkhosini ka-40 days ngokusho kwabantu uzophuma usugula emzimbeni, abanye kuthiwa bayashona. Kodwa ngiyambonga uNkulunkulu, entabeni indlu kaJehova kuyabonelela ukuthi indlela osifundisa ngayo baba, uphinde futhi ube yi-leader phambi kwethu, ukwenze lokho practically. Nathi siyafunda ngalokho, siphinde senze kwenzeke. Siyambonga uNkulunkulu ngawe baba. Egameni likaJesu ngingenile emkhosini, ngangena nangithwala ngomkhuleko. Ngiyabonga ukuthi uNkulunkulu beselokhu enami, noma bekhona ama-challenge nezimpi ezinkulu bengilwa spiritual, ngize ngizwe ukuthi kusegazini, nginezimpi even physical, kodwa uNkulunkulu wama nami. Ngibonga imikhuleko owangenzela yona, ungikhulekela uNkulunkulu. Ngizizwa ngilula ngaleso sikhathi, uNkulunkulu ehamba nami. Ngiyabonga nje baba, kuningi ukuthi u3 minutes-ke uNkulunkulu sikalele wona. Ngizoqhubeka baba egameni likaJesu, Jesu Kristu uyinkosi. Amen. Ngiyabingelela
entabeni kaJehova kuyabonelelwa, ngiyabingelela ikhaya lezwi, igama likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngibingelela ubaba Sibande, umndeni wonke, abazalwane bonke. Kade ngagcina nje ukufakaza, ngithi angifakaze ngibonge uNkulunkulu ngakho konke asenzele khona. Ngibonga nje kakhulu, ngizobabaza amandla kaNkulunkulu. Umfana wami engangimcelele umkhuleko eyokwenza iLearners waphasa, waphinda kule nyanga ephilile ade yokwenza ilayisensi. Ngiyakhuleka futhi ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi ubuye nayo ilayisensi, usephumelele, usenayo. Engikukhulekelayo, engibonga uNkulunkulu, ngibonga uNkulunkulu nemkhuleka abantwana beNkosi kusithwala kukho konke. Engikukhulekelayo manje, Nkosi yami, ngikhuleka ukuthi noma ephume ethi ufuna umsebenzi awuthole. Ngiyakubonga kakhulu uNkulunkulu, ngibabaza nje amandla kaNkulunkulu. Ngibonga nje umkhuleko ubaba Sibande, nisikhulekisa kukho konke, nisithwala. Sibonga ukuthwalana ngoba Nkosi yami, ngaphandle kwalokho ngaba sikho la esikhona. Konke kuwumusa kaNkulunkulu. Ngizobonga nje ekuseni ngithi uNkulunkulu uyinkosi, ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyakubonga nje nangomndeni wami ungigcinele wona nakulezi nsuku ey'phithizelayo. Ngibonga amandla kaNkulunkulu nesandla sikaNkulunkulu esinamandla phezu kwethu sonke. Ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu asigcinele wena baba, nomndeni wonke nabazalwane bonke. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela baba nomama egameni likaJesu. Ngibingelela ekhaya lezwi, entabeni kaJehova kuyabonelelwa. Ngiyabingelela bangcwele. Siyabonga uNkulunkulu osithanda kangaka. Usuku nosuku siyambona esenzela kahle. Ngiletha baba ubufakazi ukuthi ngike ngafonelwa abantu engingabazi, bathi abakwaPhephu fanele ngize ngizovuselela ipholisi i-funeral cover yami. Hhayi, ngabatshela ngathi hhayi, ayikho, anginayo i-funeral cover kwaPhephu. Kwacaca ukuthi bekungabantu ebebefuna ukuthola i-information yami, mhlawumpe bangigebenge. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngoba nginede ngasho njalo ukuthi akuna-funeral cover kwaPhephu, bavele bayidropha ifoni ngesidumo. Ngiyambonga uNkulunkulu ngoba sengokwesithathu kwenzeka kanje, bengizama ukungiskema. Muhle uJehova. Siyabonga kakhulu ukuba sekhaya lezwi, impela lengumpheme, liyisivikelo sethu, uJesu Kristu inkosi. Amen.